Sanibona. Igama lami nguThembani Nzama. Ubudlelwane bami noZandile Gwala. Leni ngibona nginaye namhlanje esesinaney'ngane. Waqala ngo-2005. Sahlangana esikoleni e-high school. Uthando lwempela lamina nawe. Kuze kufika lesikhathi-ke kubudlelwane bethu abukaze kuphele. Ngeke ngikwazi ukuthi nginichazele okuningi kodwa lokho okuhle nje kuphela. Noma bathi angithandi ngale ndlela ungithanda ngayo. Ngiyasifela, ngiyasifela, ngiyasifela ngawe. Nami ngithanda wena, ngithanda wena, ngithanda wena, ngikuthanda baby, baby. Nami ngiyasifela. Ngibonge nomamezala wami nobabezala wami ukuthi angizalele umnyeni. Ngiyathemba ukuthi ngizobaphatha kahle. Nakirata wena, kirata wena, kirata wena, urata baby. Ngiyabonga kakhulu kumndeni wakaNzama into angenzele yona. Ebengifisa ukuthi sikwenze kusukela namhlanje ukuthi sibambisane izinqumo siyithathe sizonke. Lesi sinqumo esisithathile isitebhu esikhulu kangaka, siphathane kahle. Uma ukuthi khona angakuboni kahle, akwazi ukuthi ahlale nami, akhulume nami futhi ngokunjalo uma kukhona engingakuboni kahle akwenzayo, ngizokwazi ukuthi ngihlale naye ngimtshele njengobaba wekhaya. Nami ngiyasifela, nami ngiyasifela, nami ngiyasifela. Nosisi futhi basemzini, njengoba sizwana, ngicela ukuthi siqhubeke sihlale sizwana kanje ngoba bafana nanokuthi osisi bami. Ngiyamthanda kakhulu, ngizomphatha kahle, nabazali bakhe futhi ngizobaphatha kahle. Bengicela ukuthi uNkulunkulu abe nathi kuzo zonke izinto esifisayo zibe impumelela. And okunye bengikufisa ukuthi ngiqhubeke ngikuphathe kahle njalo ngoba iy'fiso zakho ey'ningi ngiyazazi. Ngicela noNkulunkulu kube angisize ngikwazi ukuyifezekisa. Ngithembise nomndeni wakini ukuthi hhayi, usezandleni ey'fudumele, akusoze kwakhona ilanga leyo kukhohlwane khona ngokukhala. Kungenzeka nje mhlawumbe uyikhombile ngokuthi ubakhumbule, kodwa hhayi ukuthi kube kukhona la uphatheke kahle ngakhona ekhaya nje sikulindele. Njengoba ufika manje ekhaya wamukelekile ngazandla zombili, ngisho ubanjwe ngezandla abanye kahle.